Thokozani bogogo nomkhulu igama uVusi Mabunda. Umhlaba uMabunda omuhle akacala umuntu ubheka bonke abamcalayo. Le ingoma yeza TV. Ngiyabonga kibo bonke abantu abaye bathi ukusubscribe amakuba uyazi ukuthi usengaka subscribe ngicela bese uyaclicka lelo red button ushintshe lenze libe gray I think gray, yeah. So bogogo nomkhulu igama uVusi Mabunda. Umhlaba uMabunda omuhle akacala umuntu ubheka bonke abamcalayo. Igojwana lamanzi uVusi Muzi owavusimisa amanye amadoda. Bogogo nomkhulu namhlanje ngifuna sikhulume ngendaba ethi ukudida umuntu, indaba ebucayi kakhulu ethi ukudida umuntu ngesimo sokugeza. Baningi abantu sebagezile kakhulu manje umuntu angazi ukuthi mhlambe ugeza kanjani noma ugezelani. Esikhathini esiningi abantu abazithola bakuleso simo leso sokugeza, umuntu ageze kaningi makathi yakulo muntu lo amtshela ukuthi kumele ugeze, makathi yakulo muntu amtshela ukuthi kumele ugeza. Esikhathini esiningi lokho kudalwa ukuthi yabona mawuyogeza kukhona lokugeza lokhu okukhona mhlambe kuthiwe ugeza ngenkukhu. So uma ugeza ngenkukhu kunemigomo nemibandela elandelwayo uma uyogeza ngenkukhu. Uma uyogeza without inkukhu nakhona kunemigomo nemibandela. So umuntu makazogeza without inkukhu, so kuye kubiza ukuthi ingabe kudingeka inkukhu noma ayidingeki inkukhu, ngoba kuyenzeka ukuthi umuntu enze ama-shortcut ngathi athayo ngoba kumele ageze. So yena vele unomuthi o-powerful noma unewasho ezi-powerful thola ukuthi sekumele amgeze without inkukhu. So mawuyazoya komunye umuntu, omunye umlaphi wendabuko uzobuya akutshela ukuthi kumele ugeze. Mawungathi yakukhumbulisa kahle kusho ukuthi lokho uwageza wena kodwa awugezanga ngenkukhu. So kukhona ukuthi ugeze ngenkukhu. Uthi uma ungageza ngenkukhu uthola ukuthi leyo nkukhu leyo uyageza ngayo kodwa leyo nkukhu ayigezwa kuwe. Angazi noma ngizwa na. Kuyenzeka ugeze ngenkukhu kodwa leyo nkukhu leyo ingagezwa kuwe. So omunye umuntu uzothi maseka kubona emva kwalokho, ngoba nawe uzothi uyabheka izinto zakho lokho azihambi kahle, ngoba kunokuthi izinto ngathi ziyalunga thothi azilungi ngaleso sikhathi leso, ngoba wena uye wageza ngenkukhu kodwa leyo nkukhu azange igezwe kuwe. So mawuyofaka igazi emzimbeni kubalekile ukuthi ulifake bese uyalikhipha lelo gazi lelo. Kufana nomuthi omhlophe nomuthi obomvu. Ngeke ufake umuthi omhlophe before umuthi obomvu. So ngeke ufake umuthi obomvu so ufakile umuthi obomvu, kumele uqhubeke ngomuthi omhlophe ngoba nawo lowo muthi lo uyagezwa kwawona. So ngithi mina kini kubalekile ukuthi umuntu mayegeza athi kumele ugezwe. If uzogeza ngenkukhu makayigeze leyo nkukhu leyo kuwo. Lokho sivikela ukuthi kusasa ungatholi sekuthiwa kumele ugeze futhi. And then makube akagezi ngenkukhu, then kubalekile nakhona ukuthi uwazi ukuthi ugezelani, ngoba nawe uzothola ukuthi ugeza nje akuna nkukhu kodwa kudingeka inkukhu. So wena uthi hayi mhlambe ngoba anginamali, so mara kodwa ufuna ukugeza, ngcono ulinde uze uthole inkukhu yokugeza. So ukugeza kubalulekile. Then kodwa into esikhuluma ngayo namhlanje sikhuluma ngokuthi kusuke kwenze njani uma sekutholakala ukuthi wena uhlezi ugeza njalo wena kodwa umehluko awuboni. So kubalekile ukuthi uma kugezwa ngenkukhu igezwe nayo le nkukhu kuwo. Uma kungenamuthi kungena nkukhu ogezwa ngayo, kumele wazi ukuthi inkukhu bani, why ingagezwa ngenkukhu. Nembuzi kanjalo, uma ugeza ngembuzi kumele wazi ukuthi ugezelani ngembuzi, ngoba nayo imbuzi kumele igezwe kuwe ngoba omunye umuntu uzobona isilwane. Igama sasewuVusi Mabunda. Umhlaba uMabunda omuhle akacala umuntu ubheka bonke abamcalayo. Le ingoma yeza TV. Ngiyabonga ukusubscribe kwakho. Uma ungakasubscribe cela bese wenze njalo. Thokoza.